Kodwa baby namanje ngisacabanga ukuthi kusamele ngabe siyambheka yazi. Awu baby. Awukho la singamfunanga khona. NoLili naye uyamfuna nasi fanele besiqapha sifuna naye awumancane mfethu. Awu kodwa sikwazi ukuhlala la nomphela. Hawu khona into emele siyenze nathi. Hey! Out! Hey! Uzophula ikhanda uzothinte la makhiya. Ngisho lokho. What's up? Out. Phumani man. Ngisayirumini yami ngiyoklina ngiphumule. Yeah, de. Sisebenzile nje manje. Sayenza nje impela impela lento sayenza saye sabuya endlini. Emzini wethu. Shilo ngathi sizoyenza lento. Awufuni sihambe sephezulu singene kuwo wonke amakamera sibasane nje sihambe sifudumeze umuzi wethu. Kahle ngombaso man love. Ebona le ndawo le. Igcwele lo moya lo kakhanyile omubi man. Le ndawo le ifuna ukusanitize, fumigate, i-detox. Hayi, kulungile ke. Kodwa namanje phela ngisayilindele incazelo yokuthi uNjeza uye wamphazamisa kanjani. Hayi, ngibona kungcono uma ngabe ungazanga.